wahambela inhliziyo yami ngoJesu. Ivangeli ngalamukela. uJesu wahlala nami. uJesu wahamba nami. Kwathi kuzo zonke iziteji abantu abasha abadlula kuzo bathi akudluleki. Ngabona uJesu edlula nami. Amen. Ngiye ngimphakamise uJesu ukuthi efayelini lami lobusha alikho ipage enginamahloni ngalo ukuthi engathi lingevulwe leli ngoba nginamahloni ngalo. Umusa kaNkulunkulu owayihambela impilo yami ebuntwaneni wangithwala wahamba nami uJesu. Leli gama elithi Mama Madlala yigama elisha sha. Haleluya. Sekuthiwa nje ngumama sengigugile ngimdala ngiguge ngiyintombazana. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Uma ngikhuluma ngevangeli angikhulumi ngento yengqondo kodwa ngisuke ngikhuluma ngamandla kaNkulunkulu akwazi ukusiza impilo yomuntu. Uma kuthiwa kukhona izinto engingayiyeka ukuzenza emhlabeni ngingayiyeka bazalwane kodwa hayi ukushumayela ivangeli ngoba ivangeli ngilifumene ukuthi liyimpendulo yezinto zonke. Haleluya. Yonke into iyaphendulwa evangelini. Mawufuna ukuba ingane nenhlonipho uyakuthola evangelini. Mawufuna ukuba umuntu omusha oyintombazana ungachashazwa abafana kuyenzeka evangelini. Mawufuna ukuba insizwa enesona isidwedwe seyintombi uyakuthola evangelini. Mawufuna ukuba umama onomshado onokuthola uyakuthola evangelini. Haleluya. Mawufuna ukuba umuntu ohlukane neziqalekiso uyakuthola kuJesu. Mawufuna ukuba umuntu okuthi ukugula kube ngaphansi wenyawo zakhe uyakuthola kuJesu. Mawufuna ukuba umuntu onephakade uthi uhlezi la emhlabeni bawazi ukuthi nginekhaya ngale uyakuthola kuJesu. Ngakho ke ivangeli ngilifumene liyimpendulo yezinto zonke. Haleluya. Ngiyambonga kuJesu. Namhlanje ke ngumama Madlala. Ngiqede 11 years ngishadile sengugogo wentombi. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Umyeni wami ukhona la asikaze sixabane. Babe ngidabukela abazalwane ngishada nami ngikhala ngingazi ukuthi ngishadelani. Besho izinto eziningi bethi lokhu emzini lokhu bese bethi kimi uyaye endodeni. Bazalwane ngangifisa ukuyibulala mase ngizwa lelo gama elithi uyaya endodeni. Kodwa ngithanda ukumbonga uJesu ukuthi wabamba izandla zami ngihlezi ngokuthula emshadweni wami. uNkulunkulu angiphe wona sengimdala wangijikijelela ngingawubhekile nginquma ukungayi kuwo kodwa uJesu wabona kukuhle wangibusisa ngomshado wangibusisa ngendoda yesaba uNkulunkulu. Thokozileke bazalwane. Cha ngithokozile nje anginankinga anginasitha nasemlazi anginasitha. Ngishumayela ivangeli ngumuntu omusha emlazi. Akekho umuntu wesilisa ongathi nje wake wangicishela neso. Akekho nje. Haleluya. Ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu. Ngicela ke sifunde bazalwane ngoba ithuba lethu seliyashabalala. Uverse 1 nje kuphela lapho lithi izwi lenkosi ngalolo suku abesifazane abayisikhombisa bayakubamba indoda inye bathi siyakudla isinkwa sethu sembathe izingubo zethu masibizwe ngegama lakho kuphela ususe ihlazo lethu.
ngicela ukuwaphinda lamazwi. Ngalolo suku abesifazana abayisikhombisa bayakubamba indoda inye bathi siyakudla isinkwa sethu sembathe izingubo zethu masibizwe kuphela ngegama lakho ususe ihlazo lethu. Amen. Ilamazwi amafushane bazalwane, ngiyaxolisa ukubeka iBhayibheli phansi sengathi enye into ebengiyifunda enye into engizoyikhuluma. Ngibusiseke ngeBhayibheli elisindayo, kuyasho ukuthi liphethe indaba ezinkulu. Akulula nje lokuliphethe ngesandla, liyasinda, indaba eziphakathi ziyamangalisa. Haleluya. Engikubongayo ukuthi noma ngilibeke phansi iBhayibheli lami kodwa la ngaphakathi ligcwele empilweni yami. Ngiyambonga uJesu. Lithi izwi lenkosi sesihlukana ntambama ngalolo suku abantu besifazane abawu7 abayisikhombisa bayobamba indoda eyodwa. Bafunana besifazane endodeni, bafuna umshado. Engathi laba bantu besifazane kwakubantu abasehlazweni, kwabantu abathi bekhethwa, bonke abantu bona basala bayibona ukuthi sisale, bonke abantu bekhethwa basebenza isinqumo bona bodwa bathi sizobambana ngezandla siye endodeni eyodwa. Masifika kule ndoda sizocela ukuthi sicela ukubizwa ngegama layo, yona isuse ihlazo lethu. Bathi sizodla ukudla kwethu sembathe ingubo zethu, kodwa sicela kuwena ukubizwa ngegama lakho, wena ndoda eyodwa ekwazi ukususa amahlazo empilweni yomuntu, sibizwe ngegama lakho. Haleluya. Khona kuyamangalisa bazalwane ukuthi bonke abantu besifazane impela bayawuthanda umshado. Ngicela sithi amen eholo. Uma umuntu wesifazane se-above 20 years uyakhathazeka, ekhathazekiswa nje ukuthi ngizoshadwa ubani. Ngisho besindisiwe bavuthe kufike lapho bethi cishi khona, makuthiwa bayihlambulule bathi hayi isihlobo sami akukho lutho, kodwa umbona umuntu wesifazane ukuthi unenkinga, into ayifunayo ukugana. Amen. Awu amen bo. Amen kubantu abasha. Noma ngabe semdala kangakanani, uma engashadwanga uyaphekuza, ephekuzela nje ukuthi naye akathola umshado. Abaningi baze bangabheki ukuthi bawuthola kubani, bawuthola kanjani. Emva kokuthi sebelitholile lolo hlobo lomshado abawufunayo, bazophila kanjani? Bese bethi siyabona khona, ngoba into abayifunayo abantu besifazane umshado. Nakhona la ihholo baningi abakuleyo nkinga yokuthi awubheke ngiyaguga enkonzweni bakhethana bodwa abanginaki mina, base bafisa ukuphumela ngaphandle bayolanda otsotsi, bayolanda idakwa, bayolanda amaginsi, bathi mayisefikile ngizoyisindisela yena. Amen. Amen emlazi, ngoba abantu besifazane bayawufuna umshado. Kwaleshonelwe ubone ukuthi akaphumule, usafuna samo, ufuna indoda. Bathi ngeke ngihlale ngingenasi isithunzi, ngingekho phansi kwesihlahla. Fisa ukusho ukuthi nina ninjalo, kukhona indoda eyodwa othi mawuhlala
ohlangana nayo isusa ihlazo empilweni yakho noma elanhloboni. Igama lale ndoda isimanga, uJesu waseCalvary. Glory to Jesus. Hallelujah. Bathi susa ihlazo lethu, sizodla ukudla kwethu, sizombatha ingubo zethu, kodwa wena ndoda yodwa susa ihlazo. Kulezi insuku bazalwane sasiye emthandazweni, ibandla likaJesu ngiyafisa ukusho ukuthi lisehlazweni. Ibandla limhlubukile uNkulunkulu, lalandela izinto ezifunwa abantu. Baningi oblanket, ziningi inhlobo zokudla ezidekwe emabandleni. Kulezi insuku mawushumayela ivangeli awusathandwa abantu bonke. Ithenye insizwa ikhuluma ngami yathi lo anti uyijoga nje, umbuka nje kusukela ekhanda kuze kuyophuma einyaweni. Yijoga nje, uyijoga nje, eyimele nje yijoga nje, evula umlomo nje yijoga nje. Isikhathi lesibazalwane lapho abantu bengafuni khona ukudla kwaphezulu, bayayifuna indoda kodwa bakufuna ukudla kwayo. Lithi iBhayibheli ngeinsuku zokugcina abantu bayoyikhethela abefundisi abathanda ukubalalela njengokubatshwa kweindlebe zabo. Mawukhuluma ivangeli kule insuku uyisidina kubantu ababazalwane, uyanengeka nje. Bathi awubheke lo usiphindise emuva, usiphindise emuva lo wayengekho yini ngo-94 izwe lithola inkululeko, kuphekwa amabhodwe amaningi, kuthiwa ika-take away. Dlana lapho uthanda khona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Khona abantu abathi mabeshumayela babhuza abantu babheke khona, bathi usibanibani uyasiblessa, kodwa usibanibani uyasicika, kodwa usibanibani simuzwa kahle. Jesus siyamuzwa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngalolo suku abesifazane abayinqwaba bayobamba indoda yodwa, bathi sizodla isinkwa sethu, sembathe izingubo zethu, asibizwe ngegama lakho kuphela. Kwamahloni kwesinye isikhathi ukuzwa uhlobo lwabanye abantu bethi nami ngumzalwane, ngina 10 years ngasindiswa, ngina 30 years ngasindiswa. Baqinisile ngoba bayabizwa ngegama likaJesu onamandla okususa amahlazo, kodwa bakhetha ukudla kwabo. Futhi kule insuku abantu bafuna ukwembatha izingubo zabo. Kule insuku abantu bafuna ukwenza into abayifunayo, hayi efunwa ulizwi. Kule insuku abantu bamdelile uJesu, bagijima nempucuko, benza izinto izwi lenkosi elimelene nazo, izona abayifunayo. Lithi iBhayibheli bayosho ngomlomo, bathi sizodla ukudla kwethu, sembathe izinto ezifunwa yithina kuphela, masibizwe ngegama lakho wena usula ihlazo lethu. Bazalwane, asibuyeleni kuNkulunkulu. Ivangeli likakaguquki, kuseyivangeli elihlanza isono, kuseyivangeli elikwazi ukwelapha, kuseyivangeli elikwazi ukufundisa, kuseyivangeli eliletha inhlonipho, kuseyivangeli eliletha imishado enokuthula, alikakashintshi. Kodwa into eshintshile, abantu bafuna ukudla kwabo, bafuna ingubo zabo, banohlobo oluthize lwabashumayeli ababathandayo, abasesitayeleni, abathi nangoku umuntu esingahamba naye thina
umuntu opheka ibhodo elidliwa yithina, umuntu ogqoka njengathi, kodwa sonke sibizwe ngegama likaJesu. Africa, back to God. Glory to Jesus. Akucace, mawuyigusha iba yigusha, mawuyibhokwe iba yibhokwe. Aliphela ushabo lwabantu abayisidididi, kuthiwa abazalwane bafane nezwe, kuthi abantu bezwe bafane nabantu okuthiwa abazalwane. Kuthi ma bemile abazalwane ey'timeleni besesitayeleni, bese bevungama laba abadakiwe bathi nalesi sindindwa siyashumayela. Kanti abantu babona umuntu obizwa ngegama likaJesu kodwa embathi iy'ngubo ey'funwa wuye, edla ukudla okuthandwa uyena. Bangithethelele abazalwane, sengiyahamba. Uyabona nje lo mkhuba lo enawufaka emabandleni, lelo bhodwe laphekwa nalidla elithi abafazi abathandaze badumise behamba ngamakhanda. Awudliwe ekhaya. Lalisiko lamabhulukwe ey'nkonzwane ey'sindisiwe alidliwe ekhaya la siyakhona. Mawuthanda ungizonde. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngey'nsuku zama-2000 abesifazane abayinqwaba bayabamba umphetho wendoda eyodwa bathi sicela ukubizwa ngegama lakho ususe ihlazo lethu, kodwa ungakhathazeki. Olunye uhlobo lomshado lolu, sizodla ukudla kwethu sembatha iy'ngubo zethu. Ninjani ukwembatha iy'ngubo zenu? Nilokhu ninambitha nithi Jesus, Jesus. Ethi uJesu ningibizelani ngokuthi inkosi, inkosi, ningayenzi into engiyishoyo. Yini nithanda ukubiza igama likaJesu? Lithi iBhayibheli yini nithande ukuphatha iy'miso zami, ingani nina niyazonda ukuqondiswa. Kodwa abantu bayathanda ukushumayela, babhanqa ivangeli nenkolo yabaphansi. Bayahlaba labo kuthiwa abazalwane mbumbulu, bahlabe. Bayakudla bathi angidlanga inyama, ngidla amakhekhe no drink. Emsebenzini wabaphansi kusabazalwane abaphatha iy'miso ikaNkulunkulu bathi angidlanga, ngithatha iqatha nje elosiwe, ngadla amakhekhe, ngadla iKentucky. Ngisho uswiti osetafuleni ley'thombe, uswiti osetafuleni ley'thombe. Unamdlelwane buni uJesu ney'thombe. Abanye babondla ngey'mali zabo bathi imina oyi-breadwinner. Uma benza umcimbi wamadlozi ngifanele ngifake imali ngoba bathembele kimi. Lalela ukuba ubungayifakanga imali yakho, labo bantu bebengeke bajule kwedukeni, kodwa bajuliswa imali obanikeze yona. Sondla ukudla kwethu, sembatha iy'ngubo zethu, kodwa kuphela masibizwe ngegama lakho ususe ihlazo lethu. Ngisho iy'ntombi ey'sindisiwe zithi zingazala zizale. Ukuzala kusho ukuthi ushadile. Athi angahlawula lo tsotsi lapha kini akhiphe nje 100 rand, useyindoda-ke yakho manje, ngoba useyaziwa, usumvulela imilenze zonke iy'nsuku ngoba uyabizwa ngegama likaJesu. Lolo hlobo lwabantu abasha makuthiwa fakazani abakwazi ukufakaza, bathi ayibonga inkosi, nami ngiyamthanda uJesu ngendlela emangalisayo. Ngiyamthanda uJesu, ngiyamthanda abazalwane ngendlela emangalisayo. Ngiyamthanda uJesu, akukuningi engingakusho kodwa nje ngiyamthanda. Yini umuntu olala ama-out avuka ama-ini angayisho ngoJesu? Ngiyathanda ukuqinisa ngendoda yaseCalvary. Noma usulotsholiwe, noma sekuphuma idate yomshado, awuyiniki indoda umzimba wakho ungakasibizi. Sizoba khona
sikubuke kushiswa amanoni, kuhamba iphunga limnandi liya kuJehova ningakalalani. Igebenga eziningi zithi hayi ngoba siyashada ngomgqibelo zayo noma sesingenza kuyovela sesisemshadweni. Lalela wena odla ukudla kwakho, akusikho ukudla kwala ekhaya ukulala nendoda ungakashadi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akusikho ukudla kwala ekhaya ukuhlala ngamaphilisi nemjovo nokukhipha izisu. Akusikho ukudla kwala ekhaya, ukudla kwasePhalamende, hayi la ekhaya, ngoba la kwaJesu asiyikhiphi izisu. Glory to Jesus. Uma sizokhuleka kuNkulunkulu sabafazi, ningithethelele ngisebenzisa ilanguage yeBhayibheli, angisho sisi ngomem no madam, sabafazi. Lithi iBhayibheli lama ukhuleka noma uprofeta, lithi ikhanda lakho akube ligutshuzelwe. Bese lithi abangakufuni lokho, lithi amabandla kaKristu awanawo umkhuba wokuphikisana. Glory to Jesus. Sizodla ukudla kwethu, sembathe ingubo zethu. Akunkani kulelo qembu. Bathi ningacabanga ukuthi ezulwini nizongena ngendlela enigqoke ngayo. Ezulwini kuyinhliziyo, bheka. Ningacabanga ukuthi senizothi ningcwele ngoba kukhona izinto eningazidli. Ukuya ezulwini kusenhlizweni, futhi ukungena nje, it's grace. Lalela. Bathi sodla ukudla kwethu, sembathe ingubo zethu. uIsaya ukhulume lento uJesu engakambulwa, azi ukuthi kuyofika ikhathi eliyothi iBhayibheli ngalolo suku, ikhathi ezifana nalezi lapha abantu beyibiza ngegama likaJesu benjengamabhodlela nje, ibhodlela eseliyi-empty elalibhala ukuthi Coke, kodwa iCoca-Cola isekho phakathi. Ibandla lidliwa izifo, lidliwa ziqalekiso, likhuluma ngokuhlupheka. Umangala ukuthi wathola liphi ivangeli lo elingasamshintshi ukuhlupheka kwakhe. Lokahlupheka ngakasindiswa, namanje usacashunelwa impuphu. Mningabe u3 months usindisiwe, uhlupheka. Bese uqala ungeniswa kweshumi, ungenisa iminikelo, wethembeke, uhambe njengokusho kombhalo, ngoba iBhayibheli alikwaleti, uJesu akakwaleti. Uma ithi ngizokubusisa kuphumeni nasekungeneni, akaqamba amanga. Mayithi incwadi yabaseGalatiya 3:17 wasihlenga phansi kwazo zonke iqalekiso, akaqamba amanga. Wena usulo wahlupheka impela, sakoze kukhala icilongo, ulo wahlupheka nje. Hluphekile nje, kuyiwe emhlanganweni ucela ilandi, kuyiwe emhlanganweni ugitsheniswa abafana, ugitsheniswa amadoda ongawazi. Siyakhonza inkosi, sizwe ibusiso zaphezulu, wena ucabanga u5 womfana kuphuzise ngawe iCoca-Cola. Hallelujah. Ngiyambonga uJesu bazalwane. Ngithanda uyihlola ukuthi wena ungena ngakuphi, ungena ngaphi. Kuphekwa amabhodwe manje kulezi insuku, bonke abantu bathi sishumayela ivangeli, nabamelene nalo bathi sishumayela lona. Mina ngake ngaspenda 6 weeks endaweni enamakhatholika, ngondliwa ufata ngevangeli, ngingasaphothi ngizufata ekhuluma indaba zaphezulu kunyakaza umntwana la. Kodwa kwathi after 6 weeks ngayihlanganela nofata eshaya isigazi, ngayihlanza yonke le nto engitshele yona. Sodla ukudla kwethu, sembathe ingubo zethu, masibizwe kuphela ngegama lakho. Lolu hlobo alunayo imishado enokuthula, ngoba uma uphambana nezwi likaNkulunkulu elilodwa, ngeke usho ukuthi uzoligcina elinye.
uma umshado uzoba nokuthula lithe nje iBhayibheli bafazi thobelana amadodeni kube ngathi kuKristu. Kodwa ziningi imambana kakhulu lezi ezifundile. Uyabona laba banama profession bavele bathi nje uma iphinga ibheka le nami ngizophinga ngibhekele. It goes through one throat. Uma naye ibona ukuthi akakagugi nami bakhona basangifuna. Lalela umuntu wesifazane senganiqamba igama mina ngathi umuntu wesifazane mama ungubane unsimbi yagoba kanti igama lendoda unsimba igobi igotshwa isihogo nengculazi. Zimbili nje izinto ezigoba indoda, zimbili nje aziningi. Uma kisithola ingculazi indoda iyagoba nasesihogweni iyagoba. Kodwa umuntu wesifazane unsimbi yagoba nje ugobeka nje avela gobeke nje ngoba indoda mawungayihloniphi awuhlali kahle nayo. Ulo uyibalela uthi leli tafula lathengwa yimina nalo sofa wathengwa yimina eqinisweni nje he is useless. Sodla ukudla kwethu bafazi thobelana amadodeni. Sesiyahlukana manje. Noma ushade nendoda engasebenzi noma wena unesingisi esikhulu ushade nendoda engasazi isingisi wayikhetha mfazi thobela indoda yakho. Mina ngilibonile bazalwane ivangeli ukuthi umuntu ehamba ngokwezwi uNkulunkulu akamkweleti akweleti umuntu. Babetha abantu ngishada bethi ha ushada usumdala kangaka kade uyisosha likhuzayo ushada nendoda esindala kangaka. Angithi manje mina nomyeni wami sesiyohlanganisa u50. Ungacabanga ukuthi kanti sishade nini? Siyohlanganisa u50 manje. Sishada nje zolo lokhu nami ngina 38. Sishada sesibadala. Bathi abantu awu kuyoba yimpi yodwa. Umadlala kade aba yisosha likhuzayo nofisa kuphi kade yisosha likhuzayo. Kanti kwasho ukuthi bengiyisosha likhuzayo kodwa ngidla isinkwa sika Jesu ngembathiza ingubo zakhona. Haleluya. Haleluya. Bathi abantu mabehlubuka uNkulunkulu bathi nina nibasha ningathwala emakhanda. Insizwa ziyonibona kanjani ukuthi nibasha? Lo mshado wekhethelwe ngawushada. Le ndoda ingikhethanga ngoba ibona inwele zami. Haleluya. Akangishadanga ubaba uMadlala ngoba ngimgabisela ngehairstyle. Wangishada ngibopha iduku, ngifaka isigqoko, ngibopha iduku, ngifaka isigqoko. Haleluya. Wathi uNkulunkulu akangishade neduku lami. Sekuye ukuthi mangikama sesahlala ndawonye athi ha umngani wami kanti unencegela. Ngithi yebo baba nginencegela ngifuza ubaba wami ngoba angimgabiselanga ngeinwele nangehairstyle. Lalela wena ohlubuka uNkulunkulu ngokungafuni ungiboza ikhanda eboxini lakho bayobe belimbozile ngokaliko. Glory to Jesus. Lalela wena uthanda ukuyipenda. Ithi incwadi kaJeremiah chapter 4 noma uyigqaba ngomuthi uzenza muhle ngeze. Lezinto enizithandayo enizigcoba ngazo ezihlaza nezibomvu nimake up nidwebe nibhekiselena le engcwabeni bayokugeza. Amukho nje umuntu wakwangcwatshwa neziphe ezibomvu nezihlaza. Kubizwa izalukazi lezo gogo ungubane kuthiwa mphaleni bekupholela ithuna nje. How much ngaphesheya kwethuna? Sizodla ukudla kwethu sembatha ingubo zethu asibizwe ngegama lakho ususe ihlazo lethu. Haleluya. Ngiye ngizubhlungu mina abazalwane ngendlela abantu besifazana abanenkani ngayo. Nabanye abahotisha bafica beyimpintshe emabhulukweni befundisa ema high school befundisa amadoda aseshefa
umfana angalizwa izwi likaTisha athi hey ime kahle lentwana kodwa mani hey umistress wethu ungazi ukuthi abantu besifazane bafunane emabhulukweni. Sizothandaza. Haleluya. Lalela muntu wesifazane. Umzimba womuntu wesifazane uyimfihlakalo. Khona izinto ezenzeka emzimbeni womuntu wesifazane ezaziwa umuntu wesifazane noNkulunkulu kuphela. Umzimba womuntu wesifazane awufani nowendoda. Yikho indoda ivele ibhuluke nje ime ngathi yibhali nje. Ime nje ibhuluke ihambe ngemlenze yayo ibhuluke nje akwenzeki lutho. Kodwa uma kwenziwa umuntu wesifazane usuke ethatha into eyimystery eyimfihlakalo eyivulela izwe. Ngoba la emzimbeni womuntu wesifazane yilapho uNkulunkulu evakashela khona ezobe kumntwana. Kuguqa uNkulunkulu kumuntu wesifazane aphefumulele ehluleni. Abantu besifazane bathatha lo mzimba onjalo, lo mzimba oyimfihlakalo, bahambe besho offer ngawo, bese besibuza bethi nani kuphi iqala natshela ubani ukuthi amadoda ayigqoka amabhuluku thina sigqoka amalogo, kubhalwe phi logo? Sizodla ukudla kwethu, sembathe ingubo zethu, masibizwe ngegama lakho kuphela, ususa ihlazo lethu. Laba babazalwane ngiyabancenga ngobubele bukaNkulunkulu, asibuyeleni kuNkulunkulu, ngoba masibuyela kuNkulunkulu sizokwakhiwa. Masibuyela kuMoya Ingcwele, uMoya Ingcwele uzosibuyisela ezwini, sizophinde sibe yibandla elihlonishwayo, sibe yibandla lihamba noNkulunkulu. Kulezi insuku uma uhamba la emhlabeni uzwa abantu bethi yeyi akubhulukwa la, mawufuna ukubhuluka hamba laphaya, bekhomba inkonzo yabasindisiwe. Uvele kuthi akuvule kumgodi ungene, kwesaba ukusho ukuthi nami ngisindisiwe, ngoba kwaziwa ukuthi abantu abasindisiwe abantu abangamesaba uNkulunkulu. Sizothandaza. Haleluya. Kuyekuzwisa ubuhlungu ukuthi ivangeli lonakale ngenhla kulabo abantu okuthiwa befundisi. Nabo bambatha ingubo yokungamesaba uNkulunkulu, bathanda imali ey'nsukwini zokugcina, bese beyayiphakamisa. Laba bantu abaphethe ivangeli kule y'nsuku bakhukhumele njengoflawa, bakhosa ngezinto abanazo, bese kuthi ekugcineni abantu abahambisa ivangeli abangamesaba uNkulunkulu bahambe benza isono sobufebe, kodwa beshumayela ivangeli. Izinto ey'ntathu ezidunga ivangeli ngenhla. Abantu abaphethe ivangeli kule y'nsuku bathanda imali, bafuna ukwazi ukuthi uma ngiyoshumayela emlazi bazonginika malini. Bathanda ukuyiphakamisa ukuthi ngiza ngemoto egama layo u-so and so, uma ningenalo igaraji lokuyifaka imoto yami, I'm sorry angizi. Bese bethanda isifazane. Yabona ma ivangeli lidungeke ngenhla, abantu abaphethe imfihlakalo bembethe labo blanket abathathu ababe besashumayela. Uzwa bethi nje praise God, bethi basa baseKorinte, wasebethi abaseGalatia glory to Jesus, kanti abazenzi bambathiswe labo blanket abathathu. Bathanda imali, ngoba ma uthanda imali ngeke umkhulumele uJesu. Mawuphakeme lithi iBhayibheli uJehova uphumelele nabantu abazidlayo, kodwa bathobekile ubaphumusa. Lalela-ke ekugcineni, uma umuntu ophethe imfihlakalo zasezulwini ethanda isifazane entshontsha isono sobufebe, kuba khona into esifukayo kuye.
ome njengethambo lembongole kade yafa. Uthi noma emile epulpiti uza ukuthi ipulpiti elifile, kume inceku noma incekukazi efile, iletha intshumayelo efile kubantu abafileyo. Ngoba umuntu ophethe imfihlakalo uma ke wabanjwa uDelilah imessage yaphela. Bese kuthi uma kushingelwa ivangeli ngabalaleli laba khuluma into eyindala, kanti thina sikhuluma ngemessage yesikhathi. Hayi ukuthi imessage yesikhathi sekuphela impuphu, ngoba isifazane sishaya sivale uma nje umuntu oyinceku ojwayele ukuphathaphatha abantu besifazane, abadala abantu besifazane bayakubandisa njengekhala lenja. Uyaqina usulokhu usumlando uthi ngama-80s kwakuvuleka iy'mpumputhe Jesus, oh hallelujah Jesus. Ayivuleke namanje ngoba uJesu akashintshi, kodwa akuhambisani nesifazane. Webantu abazinceku nithanda imali, nidayisa ngeqiniso, nithenga imali, niyayiphakamisa, niyakhosha, nibamba abantu besifazane ngoba benihlonipha. Phela laba bantu abazinceku banecala kabi. Angithi abagqigqi balokhu beye emfuleni beyokwehlela iy'ntombi, abantu besifazane bazula khona lo, belokhu bethi yebo baba, yebo baba, yebo baba, ilokhu ithi indoda bobo bobo bobo, yebo baba, yebo baba, bobo bobo bobo, yebo baba. Kuthi ngoba abantu besifazane bayithobile, bayakulalela njengenceku, bese wena uhlaba khona emhlambini udle khona la. Siyaya lapha ya. Nakuyala siyakhona. Noma ungayiqhenya uthi ngicikile leya nkonzo yamanxusa, egcine nje bavele bamisa omunye umfazi nje omnyama esingamazi nokuthi owaphi. Ngithi siyaya lapha ya. Akho mfazi omnyama lapha. Siyaya lapha ya. Thanko semeza amanxusa bengiwathanda kabi ngithi ngizowasapota, kodwa umcimbi wawo nje bavele bamisa loya mfazi nje omnyama omumbi. Wavese wakhuluma ngokuthwala, bekuhlangene ngani ukuthwala nenkonzo yamanxusa. Uyabona mhla ufike ekhaya sekuthiwa dedani, uthi inkosi ngangikhona, ngangidla isidlo, ngake ngafakaza nasesikoleni ngangihola i-SCM. Athi uJesu ulizwi, athi angizange nginazi, dedani bengizibokubi. Uthi khona kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Uthini na? Nansi indoda esusa ihlanzi. Usafisa ukuqhubeka nokudla ukudla kwakho? Usafisa ukuqhubeka ney'ngubo zakho kuphela nje uma ubizwa ngegama likaJesu? Siye emthandazweni. Bonke abaxakekile, abangaliboni ikusasa labo, abangaliboni nephakade, ngenxa yengubo yamahlazo abayembethe. Ngenzeka la eMlazi ushushumba nendoda yomuntu, ngoba wena usuwasala, usuyabona vele nje asekho untanga yethu ozongiqosha. Ngizosukela bona laba baganiwe. Lalela lelo hlazo lembethe. Ikhona indoda yaseCalvary ekwazi ukususa amahlanzi. Usangabuya uphile bese kuthiwa lowa ya kwaku, kodwa hayi manje usehlangene nendoda yaseCalvary esusa amahlanzi. Noma ngabe uhambe kabi sewumzalwane, ngiyafisa ukusho ukuthi uJesu useyindoda ekwaziyo ukususa ihlazo. Mayele sulile akaliblothi kusala umaka ukuthi ihlazo belila. Uma lithi iBhayibheli ukwazi ukususa ihlazo, ulisusa lingabe lisakhunjulwa.
ukuthi konje wake wenza iphihle nje uJesu uthethelela khohlwe laba besifazane noma bengafuni ukuyihlanganisa naye ngeindlela zakhe kodwa bayazi ukuthi uyindoda ekwazi ukususa ihlazo. Ngenzeka ukuthi uNkulunkulu organize lenkonzo wathinta laba bazalwane ukuthi abazohlabelela ehholo ukuze nawe othanda umculo bekhona ekubona uNkulunkulu ukuthi wembethe ihlazo. Ntambama singakaphumi ngiyathanda uJesu ukususa ihlazo. Lithi iBhayibheli lami ngane ndisele ndodeni. Bazalwane muyinikela kuJesu usuku ungena emendweni udinga ushintsha igama ushintsha isibongo. Haleluya. Ushintsha ingubo zasebuntombini ushintsha ukukhuluma ushintsha ukwenza ushintsha ukuhlala ngoba sewendiselwe endodeni. Sivala amehlo. Ukhona uJesu osusa amahlazo. Ukhona uJesu othi zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nami ngisindwayo uthi ngizoniphumuza. Khona uJesu wena ohleze emzini wakho osuhlalela ingane omshado wakho usulenga ngokotini. Ukhona uJesu indoda yaseKalvari ekwazi ukususa ihlazo. Sizokhuleka egameni lakhe. Leli gama nje lithi Jesu ligama elembetha amandla ligama elembetha ukunqoba ligama elembetha ukuphila ligama elithethelela izono igama elelapha izifo igama elikhulula ukuphila komuntu ekubhujisweni liqhelise ngomusa nangobele. Ngicela sime ngeenyawo. Igama likaJesu lisusa amahlazo. Noma busumthelile uJesu ngehlazo umzalwane walahla ukuphila okuphakade walandela impucuko yalesi sikhathi wathi noma uzwa ukuthi amandla kaNkulunkulu ayakusiya kodwa waqinisela wathi angingedwa ngisaphinda ngiyakubiza ngikubizele endodeni ekwazi ukususa ihlazo. Ngicela sivala amehlo. uJesu waseNazaretha uyindoda ekwazi ukususa ihlazo. Uyakwazi uJesu ukusula amahlazo. uJesu wesula amahlazo. Bamba umphetho wengubo yakhe yena sifula ihlazo lakho. Glory to Jesus. Uma ukhona sesivala amehlo uthi nami ngiyathanda Jesu ususa ihlazo lami. Cela uphakamise isandla sakho la ukhona. Noma ihlazo lanhloboni igazi likaJesu liyalesifula ihlazo akhohlwe. Phakamisa isandla sakho la ukhona uthi Jesu ususa ihlazo lami. Ngibizwe ngegama lakho wena ususa ihlazo lami. uNkulunkulu ababusisa abaphakamisile izandla zabo. Akwenzeki kanye nakabili uthi nje uJesu mawuza kimi ngeke ngikulahlele ngaphandle. Simisa isandla sakho. Amandla kaNkulunkulu angene empilweni yakho. Amandla kaNkulunkulu asuse ihlazo lakho. Ungabi namahloni. Abanye basaba ukuthi kuzothiwa ngize phambili bayothina abazalwane engikhonza nabo. Uma uNkulunkulu esakusiya empilweni yakho ngezinto ezenziwe nguwe musuba namahloni okubuyela kuyena uzuza ukuphumula asuse ihlazo lakho. uNkulunkulu akababusise bonke abaphakamisile izandla zabo. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu kulo leli gama lendoda yaseKalvari enamandla okusula ihlazo enamandla okuveza isidalwa esisha. Laba nkosi beza kuwe thatha ilungelo lokubamba izandla zabo banika isiqiniseko bayizwele ey'bilini zabo ukuthi ihlazo labo lisusiwe egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngizocela sithandaze sonke sisemi ngeenyawo. Namhlanje ngicela wenza isinqumo sokuthi uzodla ukudla kukaJesu wembatha ingubo yentando kaNkulunkulu. Lezi zinto ezixabanisa noNkulunkulu ziyasala ekuthuneni. Lobo buhle obulandelayo uthi ngifuna ukubukeka lo mzimba ekuthuneni uzobola ube isiphuthu.
musuvuma umzimba wakho ukuphambanise lentando kaNkulunkulu. Cela siphakamise izandla zethu. Thatha konke, thatha konke nginoJesu, konke kuyindiva nje kodwa uthando, thando lwakhe lolo namhlanje, lolo namhlanje. Thatha konke, thatha konke nginoJesu. Ngicela sonke ke sithandazele. Wena obumkhonza uJesu kodwa udla izinto ezifunwa nguwe. Wembatha ngendlela oyifunayo. Kodwa ufuna ukubizwa ngaleli gama. Ngicela mina nawe senze isinqumo sokuthi sibuyela kuNkulunkulu ngoba savela kuye futhi ukuphila kwethu kuzophindela kuyena. Samisile izandla zethu phezulu. Ngicela kube yilona lo wayithandazele. Baba egameni likaJesu phakamisela umphefumulo wami kuwe kule ntambama yanamhlanje nakule nkonzo imiselelo lusuku. Yazinikela kwelakhe icebo elinamandla nakweyakhe ingalo enamandla ekupholela ukunqoba. Ngithi inkosi wena wedwa uyaphila, wena wedwa ungumvuzi kulabo bonke abakufunayo. Thatha ilungelo kule ntambama, Nkosi yamakhosi. Haleluya. Sibuyela kuwe ngoba uthema sibuyela kuyo sakha. Sakhela udumo lwegama lenkosi yethu Jesu. Futhi isazo lethu. Misa baba inyawo zethu edwaleni. Misa inyawo zethu endaweni ephakemeyo. Futhi isazo lethu ngegama nangegazi likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen.